Hallelujah. Amen. Siyabingelela sesiphinde lafika futhi lo hour nalolo suku. Abangene nje abantu abangene abantu egameni lika Jesu. Ngiyanibingelela igama lami nguthula ubheke isibongo wagumede ngisingisiwe ngithethelelwe izono. uJesu wayifumana impilo yami ngiyisoni esasaziwa futhi ukuthi siyakholwa kadle ukuthi ke ngiqili ngiqamba amanga. Kodwa ke wafika uJesu wayitakula impilo yami njengoba ngafakaza ngokudlule nakusihlangene kulesonto lethu. Ngiyambonga uJesu kodwa ke ukusihlanganise namhlanje uJesu bekubekile nje enhlizweni zethu ukuthi siphinde sihlangane sizokhuluma ngezithelo zikamoya, izithelo ezidalwa ukuthi uma ngabe siwamkele uJesu bese ke uJesu uma esewamkelile wabhabhadiswa ngamandla kamoya oyingcwele. Mase ubhabhadiswe ngamandla kamoya oyingcwele bese ke lezi zithelo zikamoya ziqale zibe active. Amen. Bese kuthi noshumayela ivangeli kungabi nje oshumayela kuphela into angayiphili. Kodwa ushumayele into eyiphilayo ube isibonelo nako abangakho. Amen. So umpostoli uPaula ke ushumayele ngawo noma ufakazile ngawo uma ngabe ufunda incwadi yabaseThesalonika ku chapter 1 kwisibingelelo sakhona uyiqale lapha ngicathi ku verse 5 wakhona ukuthi ivangeli lethu alizanga kini ngezwi kuphela kodwa nangamandla nangomoya ongcwele nangokwethemba okukhulu
njengokuba nazi ukuthi saba ngabantu abanjani phakathi kwenu ngenxa yenu. Uma ngabe qhubeka u6 uthi nani naba ngabalingisi bethu nabenkosi senilamukele izwi ekukhuthazelekeni okukhulu ngokuthokoza kukamoya ongcwele. So la kuyavela umpostoli uPawulu mengabe ebhalela leli bandla ukuthi ke uma ngabe sebelizwile izwi basuke labo bazalwane baba ngabalingisi balabo abantu ababanikeza ivangeli. So uma ngabe unikeza abantu ivangeli kumele bakulingise, balingise impilo yakho. So awukwazi ke ukuthi uthi umuntu ongazwani nokuphenduka ube sozitshela ukuthi uzozala abantu abaphendukayo. Awukwazi ukuthi umuntu oncamashi nesono ni kanje naye ube sozitshela ukuthi uzozala abantu abangcwele. Kodwa la uyaveza umpostoli uPawulu uthi nani naba ngabalingisi bethu nabenkosi. So uma silingisa laba abasamukelisa ivangeli sibe sesilingisa noKristu, ngoba laba abasamukelisayo basamukelisa nje bona baphila njengoKristu. Bese kuthi ke thina silamukela kubona siyifunde kubona lento yokuphila njengoKristu. Ngoba phela manje izithelo zikamoya zivela kanjani. Okay, sizoqhubeka verse 7 abethi naze naba yisibonelo kubo bonke abakholwayo eMakedoniya naseAkhaya. Uma ngabe sebelamukelile ivangeli sebaba isibonelo nakubo bonke abantu. Makabonke ivangeli nje kuba isibonelo ngokuqoka. Fanele ube isibonelo. Awukwazi ukuthi uzipende ubuso kodwa ngale ifebe ufake inwele artificial zabantu ekudala bafa noma za plastic wenza zonke lezo zinto. Ube sothi uyisibonelo libe izwi likusho ngokusecacile ukuthi leli ithempeli likaNkulunkulu. Futhi likubeka ngokucacile ukuthi ke akusafuneki mase wamukelele ivangeli likaJesu break ufake lezi zinto ezifakwe ebusweni. Ngoba uyasho kuHosea 2 verse 2 uthi tshela unyoko uIsrael ukuthi sengiyamala, uthi mtshele asuse udala ifebe ebusweni bakhe afihle amabele akhe. Amen. So ke umpostoli uPawulu mabezela uyasho ukuthi ke mase nilamukelile nina niphinde naba isibonelo nakwabanye abantu. Abantu mabefuna ukwamukela uJesu kufanele bafune kuthina esikholwayo ukuthi umuntu onoJesu uphila kanjani. So akusafuneki manje sicinge kumele sithathe lento la eBhayibhelini izongena la kuthina sibiyona sibisibuko sikaJesu emhlabeni. Mangabe siqhubeka verse uthi ngokuba udumo lwezwi lenkosi lwaphuma kinina lwafika angisho eMakedoniya naseAkhaya kuphela kepha ezindaweni zonke lapho ukukholwa kwenu nguNkulunkulu kuphumele khona, ngakho asisadingi ukukhuluma lutho. Uma ngabe sowamukeleke leli ivangeli ukukholwa kuze kuphumele kukaphakele nakwabanye abantu uzothi umpostoli asadingi kusho lutho ngenxa yempilo yenu. Uma ngabe nje umuntu efika eThekwini efuna abantu abakholwayo uqala ukuthi wena walamukela ivangeli bathi noma beweshipha ngeziqebe beveza amathanga izibukabuka behlele kulpidi ngoba beworship team befaka lonke udwala lesifebe ligcwala ubuso namabele ehlelobala nezinsizwa ezizifana namabhlukwe ubonisa ngaphambili sesihlelobala sister behlulwa ukubheka phambili. Kodwa uthi umpostoli uPawulu ngenxa yokuthi maselifikile leli ivangeli impilo yenu iyafakaza kubo bonke abantu. So ilokho nje sihlanganyele bona namhlanje ukuzoveza nokuzoxoxisana ngokuthi uma umuntu esamukelele ivangeli likaJesu impilo ibaluleke kangakanani futhi impilo isiza ivangeli kangakanani. Angazi bafowethu kodwa ke ngizodedela nanini. Siyabingelela abazalwane egameni likaJesu waseNazaretha ntambama. Mina ngokusambulo bakadlamini sindisiwe uJesu uthethelele izono zami nginokuphila okuphakathi okuhlezi kimi. uJesu ngihlukanisile nezwe nokona. uJesu ngihlukanisile nezono ngoba ivangeli esikholwayo nesililandelayo lenza umuntu ahlukane nokona. Lenza umuntu ahlukane nezinto uNkulunkulu athe ezwini lakhe akayifuni. Linjalo ke ivangeli bazalwane
cha njengoba umfowethu uGumede sasho ukuthi sikhuluma la ngezithelo zikamoya nezokumazi uJesu. Ukwazi uJesu kunezithelo zakhona. Akekho umuntu othi mangabe azi uJesu kube ngokomlomo nje kuphela. Lisho khona iculo lisho njalo la eculongweni elithi ukukholwa inkosi uJesu akusikho komlomo kuphela, kodwa ukukholwa inkosi uJesu okwezithelo, okwempilo, okweconduct, okwe-lifestyle. Ukuthi mawusukholwa usuphendukile kunempilo ethile odinga uyiphile, impilo kaKristu. uJesu bazalwane akabonwa emafini, uJesu ubonwa kumuntu ephila kumuntu. uJesu akabonwa elengentanyeni kwichain njengoba befaka ama-chain nje noJesu sesiphambanweni, akabonwa lapho uJesu. Umuntu mayifuna ukubona uJesu umbona kumuntu. Yingakho umpostoli Paul mekube noTimotheo emiyala ethi Timotheo angabikho umuntu odelela ubusha bakho, bese ethi iba isibonelo. Usho ukuthi abantu uTimotheo abathi mabekubheka bafunge bathi ngempela uJesu wayenje. Yes. Kodwa ukukholwa ukuphila impilo kaKristu. Ukholwa akusikona ukuba iworshipper esontweni. Ukholwa akusikona ukuphatha abantu abasha esontweni bomphatha abantu abasha. Akusikona uqala amaqhaza asikona isithenjwa somfundisi. Ube seduze komfundisi bonke okhiye zonke into zesonto zaziwa wena. Asikona ukholwa lokho. Ukholwa ukuphila impilo kaKristu. Manje ke izwi ebengithanda silibheke nje ntambama lilapha encwadini yesibili yompostoli uPetru, 2 Peter chapter 1. Siqala lapha kuverse 5. 2 Peter chapter 1 verse 5. Lithi ke ngalokho nengezela inkuthalo yonke, nelekele ubuhle ekukholweni nasebuhleni ukwazi. Okay. Nengezela inkuthalo yonke, nelekele ubuhle ekukholweni. Uma umuntu ekholwa abazalwane udinga ukholwe ngenkuthalo yonke. Angakholwa lokukholwa okukhelesi, ukholwa kokholisi noma kanjani. Yabo, akholwe ngesonto kuphela. Phakathi nezinsuku angakholwa athi noma eposta lapha kumastela, ngoba ayikho into eveza ubunjalo bomuntu njengama status apostayo. Ngesonto uyahlabelela uyaworship uphakamisa izandla, phakathi nezinsuku uposta lapha ku status ingoma ze hip hop enenhlamba ezisho fuck kodwa usindisiwe. Ngiyokholwa nje akayidlali hip hop. Akayidlali igqom. Ngisho ngathi hip hop ekholwayo. Ngoba ukholwa ngokukhuthala. La ekholweni kwakho ungezela ukukhuthala. Ukholwa ngawo wonke amandla akho. Ukholwa ngobuqotho, ukholwa ngeqiniso. Lithi ke lana nelekele ubuhle ekukholweni nasebuhleni ukwazi, nasekwazini ukuzithiba. Adinga umuntu okholwayo usindisiwe angakwazi ukuzithiba abazalwane. Azithibe nako wonke amanyala, ngisho kabe kuthiwa amanyala efoni, azithibe ngoba umntwana kaNkulunkulu. Nasekwazini ukuzithiba, nasekuzithibeni ukukhuthazela, endurance. Nasekukuthazeleni ukumesaba uNkulunkulu. Akukho ukukholwa okuyisa ezulwini okungelakho ukusaba uNkulunkulu. Kuyini ukumesaba uNkulunkulu? Ukumesaba uNkulunkulu ukwazi ukuthi noma ngikuphi noma ngenzani uyangibona. Ubona uthi uDavid encwadini yamaHubo wazi izizindlo zenhliziyo yami. Athi uDavide izizindlo zenhliziyo yami namazwi omlomo wami awathandeke kuwe Jehova. Ukwesaba uNkulunkulu ukwazi ukuthi uyangibona. Uyangibona ngilele, uyangibona ngivukile. Ngizokwenza kanjani amahlazo namanyala ngoba uyangibona. Ngizozindla kanjani izizindlo ezingcolile ngoba uyangibona. Noma ngilele ebhedeni uyangibona, noma ngise-toilet uyangibona. Ngizokwenza kanjani izinto iBhayibheli elithi azingenziwa ngoba iso lakhe liyangibona. Libona la umfundisi wami engaboni khona. Ngoba phela abazalwane abaningi bakholwa ngoba befuna ukujabulisa befundisi babo. Kodwa iso bafuna ukuthola inkundla, bashitanisa izikhundla emasontweni, bakhohlwe ukuthi uNkulunkulu uyababona. Yingakho nje phakathi nezinsuku bephila wonke amanyala, balalane bume njengezilwane,
bajolane baqomane badake utshwala benze wonke amahlazo kodwa ngesonto uyena phambili esontweni futhi uthola ukuthi uneyikhundla uphethe abantu abashuphethe umama kanti futhi ukhipithile yini indaba na akanakho ukumesaba uNkulunkulu ukholo ungenakho ukumesaba uNkulunkulu akuyi lapha ezulwini umuntu ukholwa ngokusaba umfundisi wakho kuhle umfundisi wakho akhe nezulu la khona zokuthi usufila kufane khona nasekumesabeni uNkulunkulu ukuthanda abazalwane isayini yokuqala le uJesu athi siyobonakala ngayo ukuthi sabakhe akasho uJesu ukuthi sobonakala ukuthi singabakhe ngeuniform yesonto wathi siyobonakala uma sithandana alifuneki ikholwa elingabathanda abazalwane futhi iBhayibheli liyakhuza ukuthanda ngokuzenzisa nasekuthandeni abazalwane uthando bese ethi verse 8 ngokuba uma lezo zinto zikhona kini zivama hayi zikhona gwagwa hayi zikhona ingcosana kodwa zibe khona zivame ziyanenza ningabi ngabavilaphayo nabangenazithelo ekwazini inkosi yethu uJesu Kristu angithi sesiyezwa ke bazalwane ukuthi ukwazi uJesu Kristu kunezithelo zakhona ezikhombayo ukuthi lo muntu uyamazi uJesu izithelo ezishoyo akusho umlomo akusho ukudansa kakhulu esontweni akusho ukunikela kakhulu imali engangeBhayibheli esontweni kusho lezi izithelo besikade siyifunda la ukuthi lo muntu uyamazi uJesu yazisho ukutshala ogcobeni asitshala ogcobeni cha umuntu uyamamukela uJesu akholwe ashizo asaba uNkulunkulu aphila impilo yokumesaba uNkulunkulu lezo zinto izona eziyiproof yokuthi uyamazi uJesu hayi kwazi ama-theology amaningi nama-theology ngoba khona abantu abazi yonke inhlobo ye-theology angazi nama-theology akhona kodwa uthola ama-executives yonke esiphululile azisiGreek azisiHebheru azisiLatin kodwa uthola ukuthi izithelo zokwazi uJesu azikho uyabo ukumesaba uNkulunkulu akukho uthi kade ekhuluma ngesiGreek epulpit aphuma yobhema ugwayi uthi kade ekhuluma ngesiGreek epulpit mayiganiwe nomfazi aphuma yohlukumeza unkosikazi wakhe ngoba izithelo zokwazi uKristu azikho iyaconfuse lento ungazubheme iyaconfuse ungaziqaleke so ke bazalwane lokho kuphela ilokho nje bekade kusenhlizweni yami ukuthi asibeni nezithelo zokwazi ukucheka uJesu futhi simasikholwa sikhole ngenkuthalo amen haleluya Jesus akabonga uJesu igama lami nguAyanda Magwenyane Sibongo Mntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe amen uJesu wayenzela umusa impilo yami amen wangihlukanisa nobufebe bonke wangihlukanisa nokudaba utshwala zonke lezi zinto ngangizenze kusithekeni ngoba ngangisonta ngineyikhundla esontweni kwasho ukuthi noma isonto lami lingangiboni lingazi ngithembekile kodwa ukhona ongibonayo kwashonelwa ivangelike impilo yami yasizakala kuze kube namhlanje uJesu ngiphethe ngesineke amen ngiyathanda into ekukhulunywa ngayo namhlanje noma i topic ekukhulunywa ngayo yokuthi uma umuntu ke sesindisiwe esamukela uJesu esephila enoJesu kuye impilo yakhe phela kudinga iveze ukuthi uphila noJesu impilo ivangeli liyimpilo amen ivangeli akukhona nje ukusonta abazalwane amen izinto ezimbili ezihlukene lezo ukuya osontweni nje ngenjwayelo nokulandela uJesu ngokuphinda ukuzala amen ezwini ade lifundo sambulo ngiyamthanda lapha uverse 3 wakhona uthi njengokuba amandla akhe obuNkulunkulu esinikile konke okuqondene nokuphila nokumesaba uNkulunkulu ngokumazi yena owasibiza ngenkazimulo nobuhle bakhe amen umuntu amukela uJesu uyaphiwa zonke lezi zikhali eziphiwa uNkulunkulu ukuthi umazi umesabe bese ke ungezela ubuhle bonke njengoba dekufunda ukuthi mawuphila ungezela ubuhle bonke abantu bangadli kuwe amavesi kuphela kodwa abantu bayidle impilo
bamuzwe ukuthi uJesu njani. Yebo. Ukuze ukuthi bafane nezingane ezilakazelela ubisi. Amen. Uma bedla bezwe ukuthi inkosi injani ibunene. Bekudle kuJesu. Yebo. Uyazi ngixoxela indaba ukuthi uma ungafika lapha ume ngaphandle abantu bavulele iBhayibheli ngeke bakuzwe. No. Ngeke inhlobo bakuzwe uma bavulele nje iBhayibheli ngoba kubona liyincwadi efana nezinye izincwadi. Yebo. Kodwa uma ukhiqiza isithelo kubo yebo bayabona ukuthi ngempela uJesu ukhona ufikile enyameni. Yebo. Ngoba bonke abantu abangasiwona ama-antichrist abantu abavuma ukuthi uJesu ufikile enyameni. Bangasho abantu ngomlomo bathi Jesu basho bathi basindisiwe kodwa mabephika ukuthi ufikile enyameni uyamshintsha umuntu lo muntu usuke eyisatanist. Yebo. Amen. Amen. So ilizwi kade libekile kimi lilapha kuJohane. uJohane chapter 15 umvini namagatsha. Amen. Uthi verse 1 mina ngingumvini owona ubaba ungumlimi. Yilelo nalelo gatsha elikimi elingatheli izithelo uyalisusa. Amen. Yilelo nalelo elithela izithelo uyalihlunga ukuba lithele kakhulu. Amen. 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 So uma ulandela uJesu akakwazi ukuythelela izithelo ngokwakhe. Amen. As much as enguNkulunkulu kodwa akakwazi ukuthi aveze izithelo yena ngokwakhe. Yebo. uJesu ungumvili. Yebo. Thina singamagatsha sihlezi kuye. Yebo. Uma sihlezi kuye uthela ngathi uJesu. Yebo. Kodwa ukuthi uyafuna ukuthela noma ufuna ukuthela. Amen. Into ebhlungu ukuthi mawungatheli lithi iBhayibheli uyanqunywa. Lelo gatsha lelo liyanqunywa uma lingatheli ithelo. Xa sesiyabona ayikho lento ukuthi once saved always saved. Satanism phela lele. Into engekho leyo. Liyanqunywa lishiswe uma lingatheli ithelo. Sesiyabona ukuthi into ebalekile ekulandeleni uJesu akukhona ukumperformela kodwa ukuthela ithelo. Yebo. Yebo. Ngoba bayonazi ngezithelo zenu. Yebo, lisho njalo. Ngeke banazi ukuthi ngigcotshwe kangakanani. Yebo. Kulezi insuku la phakanyiswa ugcobo ngendlela emangalisayo. Nkosi yami. Wonke umuntu uyalwazisa sebeyikhethela ama category ukuthi ugcobo iluphi ugcobo iluphi. Mina ngiyazi lento ukuthi ifundwa wapi. Lekhona emhlabeni. Kufana lento yamasizini. Thiwa bakhona isizini yabavangeli, isizini yabaprofeti. Yabothisha. Sekuyisizini yabaprofeti njoba wonke amasonto ayaprofeti. Manje isizini yentaba manje. Hayi wonke umuntu unentaba yakhe. Wonke umuntu unentaba. Lezi intaba ezimeka abantu ngama celebrity. Hayibo. Phela ngizothi kanjani. Mina mengifunda iBhayibheli njalo la mekukhulunywa khona ngentaba. Azathi uDavid siyofunda indlela zakhe. Yebo. Abantu babuye bengafundile indlela kade perform entabeni entertainment. Ukushoda kwezithelo. Yizona izithelo ezingekho. Noma ngathi bayahlulelwa kodwa yizwi lesikhuluma. Yizwi bahlulelayo. Yizwi bahlulelayo. Yebo. Futhi asinendaba nokuzonda. Ngoba uthe uJesu nami izwi langizonda. Nani. Uthi nani lizonizonda. And bese yasisha isizathu ukuthi limzondelane. Yebo. Uthi lingizondela ukuthi ngiyalitshela ukuthi imisebenzi yalo mibi. Hayi Nkosi yami. Uvele mawutshelizwe ukuthi imisebenzi yalo mibi uyazondwa. Amen. Kodwa ke ungakhathazeki wena unesibindi ngokugcwaliswa ngamandla kaMoya oNgcwele ukuthi utshelizwe ukuthi libi. Ufuze yena uJesu. Yebo. So lithi izwi lana-ke uma igatsha lithela kakhulu liyaprunwa ukuze lithele kakhulu kunakuqala. That's why umuntu ongumzalwane onezithelo ehlushwa enenhlupheko zikaKristu udingeka ukuthi athele ithelo. Futhi uma nizothela ithelo bazalwane niyeke lento ukuthi manisindisiwe kini kungasindisiwe uloku bavusa ngomthandazo nango-12 nangobani ubabhobhozela ngelimi ngeke baphenduke. Bafuna isithelo
abafuni umkhathi odilizwe uwena bafuna isithelo so uma uhleli kuJesu ngeke ungatheli abantu kudinga badle kuwe amen and umuntu umethela akatheli isithelo esodliwa uyena kodwa uthela isithelo esodliwa abantu so kubalekile ukuthi uma abantu bekudelela bekugibela ngokukholwa uqonde ukuthi bafuna isithelo abanye ngeke baphenduke ngoba naku kunezambulo ezinkulu hayi izambula zikaze ziphendule umuntu asizi ziyise kodwa umuntu uphendulwa amandla kaNkulunkulu aphendule la ukuthi wena uthela isithelo hamba uyohlola umsebenzi wakho ukuthi unaso yini isithelo sikamoya amen hamba uyohlola amen leli ivangeli lokuyihlolo uyayisayiza la uzibone ukuthi uyathela yini noma uthela uyayisayiza amen incwadi yabaseGalatia u5 uverse 22 uthi kepha izithelo zikamoya ziluthando nokujabula nokuthula nokubekezela nobubele nobuvi nokukholeka nobumnene nokuzithiba akukho umthetho omelana nokunjalo kepha abakaKristu Jesu babethela esiphambanweni inyama kanye nokuhuheka nezinkanuko amen so uma ngabe sewamukele uJesu zonke lezi izithelo kumele zambulwe kuwena amen ungaye esontweni uyela ukuyokhala uguquze phansi uzuhambise kwenyoka kodwa uvuke uthando ungenayo uvuke ububele ungenabo uvuke uncethelelo ungenayo usungcolile inale makeup oboyifakile umane ngistripping sento kodwa saqomile khona seyivuka phansi dakalwe ife uvuka phansi useyilento owe uyiyona bese kuthiwa umoya ingcwele nemningi uNkulunkulu behle ngeenyawo wehla ngeenyawo uNkulunkulu azobhuqa phansi uvuka uyiphethe kanje nalezinwele zobufebe ezifakayo uziphethe kanje kodwa usenjalo uma ngabe sefikile umoya ingcwele wafika uJesu kwaphelela kumele kubonakale nganazi izithelo amen siyabonga verse 19 la kuGalatians 5 kepha imisebenzi yenyama isobala engukuthi ubufebe manje into oqala iBhayibheli liphawulayo emntwini ohamba ngenyama ubonakala ngobufebe into oqala ubonakala ngokulala engashadile kushiba izinto lithi ubufebe isithelo umsebenzi oqala wenyama nokuzona namanyala noma ngabe uthi uwenza kuFacebook amanyala noma uthi uwenza kuWhatsApp amanyala ninguhlobo lwamanyala kona lokho nje ukuthi ususindisiwe kodwa still wasindiswa nengane kodwa babwengane umyekile amanyala nawo usalala nobaba wengane kodwa usindisiwe ukhuluma nangezilimi zokuzenzela uzodla kanjani nalingane manje nokukhonza izithombe bonke abakhonza izithombe nina-ke nisindisiwe nini nihlakaniphe kabi ngoba nisakhi lokho okuzithombe namarosari lokho amaRoma senivese nje nikhonza umfundisi kululokweni siplante ugcobeni khonza ugcobo lomfundisi ngibonga ugcobo gcobo lwala ekhaya nokukhonza izithombe ukhonza isithombe nje kwalokho okwenzayo futhi ngelela umfundisi in his absence nokuthakatha nithakathi go nithakatha noma nithandazo lithi back to the center ukuthakatha kwalokho umsebenzi yenyama nokubanga competition ukubanga abazalwane noma abandleni babangabazi babangishiya ingubo zokugqoka bakompete bakompete nangeengubo zokugqoka kumele vethu bawuswenta kakhulu ibandla lela kusiwona umjaho wamahasha kusiwona la ku-10 July lakhishwa khona unyawo umuntu afuke eswenke azafaka ingubo enomqhele oqala esiqeni ibandla leli negqoke ezisithathu sikwazi ukubona phambili niyasitha ngeyigqoko njengoba sebegqokisa kwazodo wabo manje khona enkonzweni ngoba kugcwele ukubanga ebandleni lithi-ke nokwalana nokwahlukana nomhawu nokudakwa njengoba ndakwa nje nisindisiwe into amawayini into ama-Heineken into amasavana likholwa iwayini phela uJesu walenza nokuxokozela nokunjalo engandulela ukunitshela ngakho njengokuba senganitshela ukuthi abenza okunje
abayikulidla ifa lombuso kaNkuluNkulu. Yebo. Ngeke ulidle ngoba uyisani kamfundisi odumile. Yebo. Ngeke ulidle ngoba uyisani yompostoli odumile namabranch onke indawo. Ngeke naye. Ngeke lidle naye. Lithi iBhayibheli abenza lezi zinto abadakwayo abafebayo abanobuthi ababangayo ngeke balidle. Yes. Abangeni. Ngeke noma ungavela bona wonke ama-poster ey'nkonzo eseThekwini ngeke ulidle ngoba lithengwa ngemali. Bazothi abajaji. Alithengwa ngeshumi. Alithengwa ngemali. Kudinga umuntu ahlukane namanyana. Amen. Kanti ayifakane ezulwini isho Hayi. Mina nje into engingayisho buyela kuJesu. Yebo. Buyisela impilo yakho kuJesu. Amen. Inamathelise kuye. Yebo. Ufune yena. Ungafuni yonke imikhubo efice esontweni lakho. Yebo. Noma ngakuthiwa ngoba phela manje emasontweni kuthiwa uNkulunkulu bekhona ngoba naku i-concert le ibe successful. Zafika ipika kwagcwala. Base bathi inkosi behamba ngenyama. Cha, hlangana manje nomenzi wakho. Ngoba wonke umuntu uzozilanda phambi kwesihlalo sobukhosi ngemsebenzi yakhe, hayi esonto lakhe. Yakhe. Noma ngabe mihle noma ngabe yimbi kodwa uzozilanda. Uyofunwa zona izithelo lezi ekukhulunywa ngazo. Ngiyafuna ukuthi ubusonta kuliphi isonto. Kuyofunwa izithelo. Amen. So wonke umuntu akayihluphi ngokuthi uyathela yini. Ngiyabonga kakhulu. Sicela ukuvala Siyabonga. ngo-136 136 ecelongweni. Yeah. Siyakholwa siyathemba ukuthi ke abangcwele nabalaleli nje bonke basizakele kukhona okuzokwenzeka empilweni zabo lukhona ushintsho. Amen. Ikhona imizamo abazoyenza ukuthi bagcine behlangene noJesu okuyena olungisisa umuntu ngokukholwa. Amen. Amen. Njengejuba lindizela edwaleni liphephela njalo ngiphephela kusindisi wami. Yena ulidwala lami ungukusindiswa kwami lapho iphunyuzwa inhliziyo yami. Umsindisi ngiyaqasha, umsindisi ngiyaqasha lapho ngiziphumule ngoba iqinileyo ninqaba ya. Umsindisi ngiyaqasha, umsindisi ngiyaqasha lapho ngiziphumule la la
sijuba lakhe lapho izilingo zingasekhona. Umsindisi ngiyaqasha, umsindisi ngiyaqasha, lapho ngiziphumule nakahle. Unginika amandla amasha, unginika amandla amasha, nxa engiduduza ngomusa wakhe. Umsindisi ngiyaqasha, umsindisi ngiyaqasha, lapho ngiziphumule nakahle. Unginika amandla amasha, unginika amandla amasha, nxa engiduduza ngomusa